Sikubingelele sikwamukele indabeni zehora lokuqala emini sibingelele nakuwe osibuka ohlelweni lethu olusha lezokusakaza iDTT lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela naze ezinohlonze emini nje. The only thing I remember in detail was the fact that he had dreadlocks. Yes. Kubizwe ofakazi ababili abasha ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa owayintombi yomsolo wesithathu umthobisi Mncube utshela inkantolo ukuthi uMncube waboshwa kanjani kanti labo ofakazi bamile kwelokuthi wayenemiyeko ekhanda. The relevant authorities in the city will investigate and give us a report. Kushona ingane enhlanu ngesikhathi kusha imjondolo iterelenge eduze kwasePitoli akacaca ukuthi yini imbangela yalomlilo. Namhlanje kugibele ofakazi ababili abasha ebhoksini lofakazi enkantolo ephakeme ePitoli lapho kuqhubeka khona ukuqulwa kwecala likaSenzo Meyiwa. Labo ofakazi okungabe intombi yomsolo wesithathu umthobisi Mncube kanye nomnikazi wendawo ayiqashe kuyo ngo2015 bachazela inkantolo ukuthi uMncube waboshwa kanjani kanti bobabili bamile kwelokuthi wabe enemiyeko ekhanda ngo2015. Namhlanje kugibele ufakazi omusha ebhoksini lofakazi kwelokubulawa kukaSenzo Meyiwa. Ufakazi uChiphane Lezlikhuphula wabe engumnikazi wendawo lapho kwaqashe khona umsolwa wesithathu umthobisi Mncube kanye nentombi yakhe yakudala. In January 2015 I was called by a caretaker to say there's people who are interested in a room that was empty at that point. And advised me that those people were around for me to meet. Nakuba kwaba nesivumelwano somlomo sokuthi uMncube uzongena endlini uma kuqala uNhlolanja kepha wangena zenga26 kuMasingana. Emva kwamasonto ambadlwana uKhuphulo uthi wabikelwa ukuthi uMncube usekhalelwe ngamasongo kaSigonyela. I received a report from a tenant, from a caretaker, that the tenant that had recently come in, had been arrested. uKhuphulo uphinde wagcizelela ukuthi ngesikhathi yehlangana okokuqala ngqa noMncube ngo2015 wabe enemiyeko ekhanda. Yes, I do. The only thing I remember in detail was the fact that he had dreadlocks. Kube sengena omunye ufakazi omusha nowabe eyintombi kaMncube nochazele inkantolo ukuthi uMncube waboshwa kanjani. Abeke kulapho ke sekhuluma ke omnye wamaphoyisa ukuthi yena uthola isibhamu phezulu kwe wardrobe. Yes. Wase ke omnye wabo ke ucela ke lo wesimame iphoyisa lesimame ukuthi makaye lapha nemotweni alethe ke lama plastikana lawa bamba ingxenye zobufakazi. Leli cala liyaqhubeka. Kushone ingane enhlanu ngesikhathi kusha imjondolo iterelenge eduze kwasePitoli akacacile nokho ukuthi yini imbangela yalomlilo. Abezimo esiphuthumayo eTshwane bathi lezi ngane ziphathwe kweminyaka owodwa kanye nesithupha. Okhulumela izimo esiphuthumayo eTshwane uthi lezi ngane zivalelwe ngaphakathi endlini odadewabo bambaye uphuzo endaweni yokucima ukoma eseduzane. We have engaged with the community yesterday morning and today. I've engaged with all the people and the devastation of the losses of 5 kids, their bodies dilapidated. It's shocking. My team was here on the ground and what they experienced was a trauma. Ongamele ukuhlelisa kwabantu eGauteng uthi ukuxhuma kogesi ngokukomthetho ikona okudala inkinga enkulu nokukholela ukuthini kusha emjondolo. Illegal connection of electricity makes the work of government difficult. As you know, there is load shedding and sometimes the transformers are blown up, and when government replaces these transformers, they blow up again because they are overloaded. Umayele uthi basemsana umkhandlu waseTshwane uqinisekisa ukuthi abantu abakhahlamezekile bathola usizo kuhulumeni. Ikomiti
Ibhodi lasephalamende lomnyango wezamandla namagugambi wayo selikhiphe umnqamla juqu wokuphela kwenyanga ezayo ukuthi ungqongqoshe kanye nomnyango wakhe bahlinzeke ikomiti ngombiko wabo maqondana nalokho okufanele kwenziwe ukubhekana nodaba lwabagubhe emayini ngokungemthetho eGauteng kanye nase Northwest. Balinganiselwa ke emakhulwini ozamazama asebeboshiwe eGauteng ngokumba ngokungemthetho. Ikomiti lengamele ezomnyango wezamandla namagugambi wayo selihlonze ukuthi lenkinga yokugubha ngokungekho emthethweni ezimayini ezingasasetshenziswa idinga ukusingathwa ngokohlelo olunobuhlakani. Ikomiti lidalule ukuthi zingaziphezulu kwama500 izimayini esezavalwa okudlange kuzo labo asebedume kakhulu njengozamazama. A lot of revenue is lost in South Africa. Of about 7 billion rands annually due to illegal mining. Just in the year 2019, the total loss was almost 49 billion rands. Ungoti kwezezimayini ukholelwa ukuthi usomqulu wemthetho kahulumeni kulawulweni kwezimayini awuqinile ngendlela efanele nokuyikhona ongaba ngeminye yemthelela yokwanda kwalabo abamba ngokungemthetho. There are very many loopholes within the system that make it difficult to kind of take control of this illegal mining issue. First of all, when we look at the mine closure of mines, it was done in the 1990s. A lot of the mines within the areas that are affected was actually done before the current 2002 Mineral and Petroleum Resources Development Act was enacted. Uphiko lwezamaphoyisa kanye namahawks sebesungule amathimba akhethekile okuyiwona azobhekana ngqo nodaba lwabamba izimayini ngongekho emthethweni. Noma kunjalo ezinye zeinhlaka zinombono ukuthi kunesidingo sokuthi kujutshwe umbutho wamasosha ukubhekana nalabo ababizwa ngozamazama. I-EFF yalele amalunga ayo angaphekwa amakhulu asezikhundleni kuhulumeni ukuba esule ngokusheshsha. Lesi sijeziso sokwehluleka kwawo ukuhlela nokukhokhela amabhasi abezothutha amalungu emagatsheni awo ukuze yokwethamela ingqungquthela yeqembu yokugubha iminyaka e10 kwasungulwa leli qembu eyabibanjelwe enkundleni yeFNB ngenyanga edlule. Lesinqumo sithathwe ikomiti lesigungu esiphezulu seqembu emhlanganweni obungesonto. Abanye babaholi ofanele bashenxe ezikhundleni bajutshwe esishayamthetho sikazwelonke, esishayamthetho sezifundazwe kanye nakomasipala ezweni lonke. EFF oyiqembu elingelesithathu ngobukhulu esishayamthetho sikazwelonke kuleli lethule umhlahlandlela womkhankaso wokhetho likazwelonke lika-2024. Umholi weqembu Julius Malema uthi selokhu lasungulwa leli qembu kulokhu kudlondlobale njalo ukweseka kwalo ezinkethweni. Lokhu ke kubanika ithemba lokuthi nasokhethweni esibheke kulo kuzokwenzeka okufanayo. We are the only organization that has never lost votes since 2014. Only organization that is not going to lose votes even now. Malema utuse amalungu e-EFF aphuma ngothi lwawo ukuzobungaza umgubho weminyaka e10 kwasungulwa leli qembu. Akazange kananaze wahamba emazwini akhe malungana nezinyathelo ezizothathelwa abaholi beqembu abehluleka ukuhlinzeka ngezokuthutha amalungu eqembu ukuyothamela lo mgubho weminyaka e10. 1,200 public representatives were removing 210. We remain with 990 good members of the EFF, the servant of the people, who are ready to respond to the call at any time. Malungana nodaba lombiko weplazi phalaphala ogeze igama likaMengameli uCyril Ramaphosa, uMalema ufunge wagomela ukuthi ngeke kucwebe iziziba. We will take the South African Reserve Bank report on Phala dollars to court for judicial review because there is evidently an attempt to cover up the crimes committed in Phala and state institutions are being abused in protection of the outgoing president of South Africa. Uthi mgudu elandelwa uqoka umvikelo umphakathi omusha ayigculisi. The ANC did it deliberately in an attempt to make Koleka shine, but she could not shine with the understanding and interpretation of the law. Malungana nomphumela wokhetho likazwelonke lwaseZimbabwe uMalema uthi belingakhululekile futhi belwenzelela. The EFF is of the firm belief that the elections were not free and fair, but welcomes the fact that there was an absence of violence as an improvement.
uphethe ngokuthi akudikizi ngisho enqolweni ngesivumelwano sombimbi lwamaqembu aphikisayo azibophezele ukubusa ngokubambisana emva kokhetho likazwelonke ngonyaka ozayo. uTDA ihlose ukusobozela lamaqembu kuphele ngawo kwezombusazwe. Mbukeli sathi qwetolo kanti mangabe sibuya sokuphathela uWT. We have taken a decision to continue with teaching and learning tomorrow. We are not sure how that is going to happen, especially since matriculants are to write their final exams. Zimbili ikole endaweni yakwaceza enyakatho yeKwaZulu-Natal ekhahlamezwe isichotho besamisana nesiphepho. Izakhamuzi nazo sisasele Dengwane. Mbukeli sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda kungena odebeni oluhambe phambili besibike ukuthi kubizwa ofakazi ababili abasha ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa. Wayintombi yomsolo wesithathu umthobisi Mncube utshele enkantolo ukuthi umncube wabo sho kanjani kanti labo ofakazi bamile kwelokuthi wayinemiyeko ekhanda. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona na ku YouTube ngena kuyona uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Ukuhambisana nomthetho sisekelo okuchitshiyelwa kwezokhetho kuzoqhubeka enkantolo yomthetho sisekelo kusasa. Inkantolo ephakeme izobilalela izicelo zenhlangano Independent Candidates Association of South Africa kanye nezenhlangano i1SA Movement ngokuphuthumayo. Kusenjalo umthetho wokhetho wachitshiyelwa ukuze uvumela abantu abazimele ukuthi bangenele ukhetho. Ukunqoba kwenhlangano iNew Nation Movement enkantolo yomthethosisekelo kuphendle indlela yohlelo olusha lokhetho ezovumela abantu abayimele nje bangenele ukhetho. The bill remains fundamentally flawed because it doesn't deliver an equitable electoral system. It's not an electoral system that's going to enhance accountability. It's not an electoral system that's going to give a meaningful role for independent candidates to play in our politics going forward. Naphezu kwaleli qathe linqophamlando ofaka isicelo oqala iIndependent Candidates Association of South Africa ayikuzwisisi kahle ukuthi oyimele uphoqeleke ukuba athola amavoti amaningi kuneqembu lezombusazwe uzazothola isikhundla eshamthetho sikazwelonke. Lenhlangano inezathe eziningi zokuphonsela lokhu inselele. When they do the seat allocations, as we know, there's 400 members of National Parliament. So what has happened is when they do the seat allocations, what we call the quota, in the past and currently, political parties to qualify only need 43,000 votes to get a seat in Parliament. The bill is written, and now the Act is written, so that for independent candidates to qualify, because it's now regions, will have to get between 77,000 votes and 93,000 votes, nearly double that of political parties. Ofaka isicelo wesibili okuyinhlangano i1SA Movement ikhala ngento efanayo. Kusenjalo iRivone Circle yamukelwe njengozolekelela inkantolo ekuphumeni nesinqumo. The comment on unrepresented political parties and independent candidates has potential to harm our constitutional democracy and our multi-party democracy. Lolu daba kulindeleke ukuthi liqhubeke kusasa ngeleshumi ihora ekseni. Ufuna izimpendulo estation samaphoyisa eBurgersfort umndeni wakwaMkhondo eManoke eLimpopo emva kokunyamalala kwendodana yawo eyagcina ukubonakala ihamba nephoyisa la kulesi station mhla zinga29 ngoZibandlela kunyaka u2021. Leli ikhaya lika Jackie Mkhondo eManuke eLimpopo umndeni uthi wagcina ukumbona enelinye lamaphoyisa kodwa wayeshayiwe. Louis Wila Khotjang call go to station sa Burgersfort. Uthi ubhuti wami wathola ucingo oluvela estation samaphoyisa eBurgersfort olwalumyalela ukuthi akafike ngokusheshsha kodwa wabuya eseshayiwe futhi engagqoke ngisho izicathulo kwaba usuku lokugcina simbona. Emva kokumthungatha iminyaka emibili umama wakhe uthi kuyamangaza ukuthi walahleka kanjani enamaphoyisa. Uthi ufuna indodana yakhe ibuyele ekhaya iphila. Uthi ngaso sonke isikhathi uma ngabe ngibona imoto yamaphoyisa ngifikelwa ukuthukuthala nginemibuzo engizibuza yona ukuthi ngabe ingane yami yobuya iphila na. Saqhubeka nophenyo lokuthi ngabe wanyamalala kanjani ezandleni zamaphoyisa.
Provincial Commissioner of Police in Limpopo, Lieutenant General Timbe Hadebe, has taken note of serious allegations leveled against unknown SABC members attached to Beresford, who are said to have been involved in the disappearance of a community member, Louis Mkondo, of Manoke village in 2021. The general take the allegations in a very serious light and has since tasked the Deputy Provincial Commissioner responsible for crime detection, Major General Samuel Manala, to investigate the matter in order to find out the accuracy of the allegations. Kusenjalo umndeni ukhathazekile ukuthi ungase udle ukhisimuzi ngaphandle kwengane yabo. Umndeni wabantu abayishumi encambele Eastern Cape udinga indawo engawubiza ikhaya emva ukuthi umuzi wabo okhahlamezwe imvule namandla. Inhloko yalomndeni eneminyaka engama-31 iphila nokukhubazeka kanti sekuphela isikhathi eside lomndeni uhlele endaweni eyikhosombe lokuphephela okwesikhashana. Imali yakhe yesibonelelo iyona esiza ukubeka ukudla etafuleni. Olusapho luxhomekeke kuNkosivumile Palimani, ikwanguye ojongene nabanakwabo abaphazamisekileyo engqondweni. Amanye amalungu olusapho awanazo izazisi, nto leyo yenza kube nzima ukufumana inkxaso karhulumente. Sikule bhangala enye izindlu zasekhaya zawa zimkana nomoya. Umama notata bazakha abangazakhaza ziyawa babangazakhazi yawo batheka becinga uphinde bazivuse babhubha. Saseka ke ngokusikule bhanga lenye nabantwana. Abahlali bathi bayazama ukuxhasa olusapho oku kuquka ukuhlaziya indlu eyayiwile. Abantu abaqhomeke ukuthi ithe uphela lo mali kufanele ukuthi singene okuba balale betyile abantwana sincedisa lonto. Abantwana balaba apha kwinhlungu khona bathi ngo4 okanye ngo5 ifuneke kuvuka omnye wabo ahlambe aba badala ngoba bakwazi uhlamba phambi komnye. Abanye bahlamba phambi qho ekseni banoxanduva loba bavuke bahlamba bengekavuka abanye abantwana ngoba ibhangari yabo incinci. Umphathiswa wesebe lokuhlaliswa koluntu uSiphokazi Mani Lusithi uthi imeko ezinje zibangelwa kokuba semva kwesebe okuseni inkonzo eluntwini. Ndingunomzwanele Mngoma kwindaba ze-SABC eMthatha. Izakhamuzi zasemqanduli e-Eastern Cape zivale thaqa umgwaqo ekhala ngokunganawo kwenqalazinda kanye nokungabikho kogesi endaweni nokuyisikhathi esideke bekhala ngakho. Ukususela ngensimbi yesithandathu kusasa namhlanje abahlali belokishi yasemakhenkesi Stofile apha emqanduli kwaWard 29 oko beqhankqalaza apha endleleni. Eyona nto iphambili abayikhalazelayo bathi sele kugqithe inyanga ezisixhenxe bengenawo umbane bakwakhalazela nelindle elingena ezindlini zalo kunye nendlela. Bathi kudala ke beziphakamisa ezizikhalazo kwabasemagunyeni base-King Sabatha Dalindyebo Local Municipality kunye nase-OR Tambo kodwa akhonto ide yenzeke okanye zide zilungiswe ezingxaki zabo. Kodwa ke ngalomzuzu sinaye umhlali wasemakhenkesi Stofile uluxolo Tayi othi kudala ke bethetha nabasemagunyeni. Uxolo enkosi ngexesha lakho. Masiqale kulomba wendlela kwenzeka ntoni kuzo ngoba uthi ukususela ngo2014 ikhalazela into enye yendlela. Kusukela ngo2014 sisikhalazela into enye yendlela. Kwabanye ukhansila babekhona before lo ukhoyo, kwabanye meya babekhona before lo ukhoyo. Uzotsho ngxana kuye kudala sikhalaza ngento endlela. Indlela yasemakhenkesi imbi ngendlela engummangalisi. Ezinye izitrato pha zide sike zavaleka ngenxa indlela ayisenziwa ngumasipala waseKing Sabatha Dalindyebo. Sihleli nayo i-meetings ezininzi sizihlala lapha kwamasipala esithembisa uba uzawuzenza. Sihlala i-meeting siphume kumnandi kodwa ingaze yenzeke. Sikuloo ngxaki njalo. Emakhenkesi awunokwazi mna ndingomnye wabantu endandike ndathi ndinceda umuntu elunywa. Imoto yaxinga edakeni awunohamba phanqa kunethayo because indlela phayana njengoba izindonga ivulwa nayisoreje yenzeka phayana. Inyanga zide zibe yi7 ningenambani kwenzeke ntoni? Into yenzekileyo i1 umbane walapha siblowela ze-transformers sihlele no-Eskom ixesha elininzi esithi uzawusilungiselela le ngxaki. Savumelana executive mayor meeting ezasikhona wayekhona kuyo sithetha nabo bekhona Mr Mthikaka abaphethe uEskom bathi ke basalindele abasemagunyeni ukuba baze bazothetha nabo bathathe futhi bamkele noxwebhu olu lwezikhalazo zabo masibuyisele intambo kwigumbi lendaba.
Izikole ezimbili kwaceza olundi khahlamezeke kakhulu kulandela isimo sezulu ebesingesihle kulempela sonto edlule. Imvula ehambisana nomoya namandla egugule imizi eminye yasala ingenalo uphahla. Izakhamuzi zicela ngenelelwe ngokusheshsha. Kusale kunje emva kwesichotho esishintshe impilo. Iningi lemndeni yalapha isale ingesenamakhaya emva kwalesi sichotho esinamandla esigasele kwaceza. Le ndawo ivele iyisisulu salezi ichotho kanye nezinye inhlekelele zesimo sezulu. Isikole ibantu baningi high esinabafundi abangamakhulu amathathu kanye namashumi ayisithupha nanhlanu naso sikhahlamezekile. Ngo-2019 lesi sikole sanikezelwa ngamagumbi angomahamba nendlwana kulandela lokukhahlamezeka. Njengoba sekusele isikhathi esingaphansi kwezinyanga ezintathu phambi kokuba kuqale izivivinyo zikamatikuletsheni, abazali bakhathazekile. We have taken a decision to continue with teaching and learning tomorrow. We are not sure how that is going to happen, especially since matriculants are to write their final exams. Umasipala iZululand usujube amathimba ayobheka isimo. As I'm speaking to you right now, at Tabakolusini local municipality in Ward 7, a very same situation has happened. We are really urging our people as well to really take cautious of such a weather condition. Well, there's nothing one can do. This is the nature. Izakhamuzi zithi kuzothatha isikhathi ukwakha kabusha. Several places have been affected in this area. Some people don't have roofs over their heads. Schools are affected. Even myself, I was also affected. My house was destroyed by the strong winds. Umasipala usahlolisisa ukuthi ungakanani umonakalo odalekile. Njengoba seyibheke emaphethelweni inyanga kaNcwaba ehlonzwa njengeyokuqhakambisa amagalelo abesifazane eNingizimu Afrika, izakhamuzi ezakhele ilokishi lakwaMasha eThekwini seziqale uhlelo olukhuthaza ukuzivocavoca kwabesifazane ngenhloso ukuthi bazigcineke bephila kahle ngokwemizimba yabo. Abesifazane abekade beyingxenye yekasi experience bakhuthaze nalabo abangajwayele ukuzivocavoca ukuthi bakujwayele lokho beqaphele nangendlela abadla ngayo. Yini lo kwendako ukwendelani neadvice yakho? Amantombazana asiyeke o abayeke ukugrowa kuze kuse umuntu agijimele uyodla ipapa irice. Let's stick to healthy stuff. And uzama ukujima, yazi abanye bazothi ayas afford ukujima, kuyabiza uyojima. Uye esikolweni, uye emsebenzini 30 minutes a walk. Just 30 minutes a walk. Kungisizile ukuba la because kuningi engikufundile ebengitshela ukuthi ngiyakwazi indlela zokushaya isiso, amathanga, konke nje umzimba ugcina unyakaza wonke mangabe ujwayezisa ukunyakaza sekuseni. Be health kubalekile ukuthi umuntu ejime. Kubalekile ukuthi sivocavoce ngaso sonke isikhathi ngoba uma uyivocavoca kahle kahle unakekele umzimba wakho. Kubalekile ukuthi unakekele umzimba wakho, unakekele nje i-health yakho kahle kahle ibaleka ngendlela kumele ubeke yona kuqala.
Bukele sizibeka lapho ke indaba zehora lokuqala emini. Siyabuya futhi ngehora lesikhombisa sobe sagiya ngalo likaMagebe. Akosokhelela inkosazana uManzuza umshazi kanishada ngamaqhoboza. Sale kahle.